Evikeni eliphelile, Statistician General isazisile ukuthi i-unemployment rate ikhuphukile la eSouth Africa. Lokho kwenza ukuthi abantu abangasebenzi babalelwe ku-12 million. Inqwaba yabantu-ke labo makuthiwa abasebenzi. Siyazi ukuthi kulo nyaka, unyaka wama-elections, ziningi kakhulu izethembiso osopolitiki abazofika nazo. Eqinisweni lilonke yibona abanamandla okuguqula isimo, banawo amandla. Kodwa uma bangase bagcine izethembiso zabo. Ngidibane nevideo endala kaPresident Cyril Ramaphosa. uPresident Ramaphosa i-unemployment rate selokhu kwathatha yena ayehli, iyanyuka kakhulu selokhu kwathatha yena, even though sasethenjisiwe ngaye njengomuntu owayeney'mali zakhe, ongeke azebe futhi ozoletha iy'nguquko. Kodwa i-unemployment rate selokhu kwathatha yena iyanyuka. Mayifike eParliament ngo-2020 if I'm not mistaken, watshela abantu base-South Africa iqiniso ukuthi yena akanalisu lokulamula le nkinga unemployment. Ngalesa sikhathi asimzwanga. Ngicela uzwe la. Let us frankly admit that the government cannot solve our economic challenges. Even if we were to marshal every single resource at our disposal and engage on a huge expenditure of public funds, we would not be able to guarantee employment to the millions of people who are today out of work. What we have achieved together. Over the course of the last 2 years since I first stood here to deliver a State of the Nation, we have worked to forge compacts among South Africans to answer the many challenges before us. Through the Job Summit, we brought labor, business, government, and communities together to find solutions to the unemployment crisis. And we continue to meet at the beginning of every month when the Deputy President and myself meet together with our social partners at NEDLEC to find ways of removing blockages and drive interventions that will save jobs and create new jobs. We have come together as government and civil society, as communities and faith-based groupings to confront another huge challenge that faces our country, which is the violence that is perpetrated by men against South African women. We have brought business, labor, and government together to craft master plans. Khuluma ngomuntu wa-introduce i-NDP, okuyi-National Development Plan, abathi by 2030 bazobe bekhanda imisebenzi eminingi la eSouth Africa, unemployment rate izobe yehlile ibalela ku-6%. Uma kuza ama-elections, ngiyacela ake sizame ngenye indlela. Uma ngabe ngakini bekuphethe i-IFP kodwa idingo zomphakathi azigcinekanga, ishintshani iqembu nivotele elinye iqembu. Bengisemondlo kule weekend esisuka kuyo. Ibhlungu into engifike ngayibona la ngibone khona abantu bebeke amabhakede nemphongolo kulinda iVaterkani, impilo ephilwa ngabantu base South Africa. Impilo ephilwa abantu abavotayo la eSouth Africa ukuthi funa bavuke ekseni babeka amabhakede phandle ukuze bekwazi ukuthola amanzi ngoba ompompa abekho kubo. Amanzi awafiki kubo, funeka kuze iVaterkani, and siyazi ukuthi ukuza kweVaterkani kuyibhizinisi emntwini othize ngoba izokwazi ukuthi ibhizinisi yakhe isebenze. Uyaqonda ukuthi umdlandla wokulungisa isimo awukho ngoba uma bengase belungise isimo ukuthi abantu babe namanzi, umngani womuntu othize osebenzayo lapha kwi-government kwindawo endabeni zamanzi uzophelelwa ngumsebenzi. Yingakho abantu bakithi kufanele basokole bangabi namanzi kuze iVaterkani izokwazi ukubalethela amanzi. Asishintsheni uma ngabe endaweni yangakini kuphethe noma yiliphi iqembu kodwa kutholakala ukuthi alenzi kahle, ashintshani nivotele elinye.
ngoba kusiza ngani ukuvotela i-political party eyodwa le ubulokhu uyivotela sonke lesikhathi still kunama-pothole, still imigwaqo ayilungiseki, ngoba yibona abantu laba bafuneka benze lezo zinto lezo zenzeke. Exercise ipower yakho, exercise ipower nayo. Unemployment rate ngeke ibe la ikhona uma ngase laba bekwi-government bazi ukuthi abantu base South Africa sebevota wise manje, abasavoti based on ama-emotions. Ilokho nje ngizokucela kuwe, kunevideo engidibane nayo lapha ku-TikTok yangiphatha kabi. Ayikho-ke kodwa into engizoyenza, ngicela uzwe la. Uma ngingakhulumi mina engikwi-social media, bazokhulunyelwa ubala abantu bangakithi ngempela. Ngisaphinda ngisasho, kubuhlungu kubo wase-South Coast bafethu. Alikho iphupho elifezeka kalula e-South Coast. Ngaphansi koku kubiza ukuthi uhambe uye eGoli, kubiza ukuthi uhambe uye eThekwini, kubiza ukuthi ushintshe iprovince. Kodwa uma ubuka umhlaba wasogwini, sikwi-coast thina, iy'ndawo zamaholidi lezi, fuze ngabe kuney'mboni ey'nkulu la ey'qasha abantu bethu. Muhle umhlaba wethu, kodwa ugcwele imoba. Ngathi sihlala kwi-retirement village. Umuntu omusha nje ngeke aze athi ngizalelwe la, ngizokhula ngisebenze la ngibe yimillionaire. Akho lutho la, akho lutho la. La kukuthatha 10 minutes ukusuka olwandle, sihlabathini solwandle, wahamba 10 minutes ngemoto sewufika endaweni yasemakhaya engekho ngisho amanzi, engekho ngisho umgwaqo. Only 10 minutes. Sihlala kwi-rural kodwa ene-coast. Futhi inkinga i-development. Asinabo abantu abaplana izinto, baplanele imiphakathi. Sinabantu abaplana izinto beyiplanela bona. Ngibuza ngamabomu ukuthi mawuvoto wase-South Coast uzothi uvotela ini? Ngibuza ngamabomu. Mawuthi umuntu omusha manje uqhamuka kanzimakwe, uthi uzosebenza kufanele uhambe uye eThekwini uyohlala eMjondolo. Mawukhuluma ngey'nkampani ngakithi, mawuthi ukhuluma ngenkampani usukhuluma nge-restaurant, usukukhuluma ngendawo ekudayisa imoto, uzokubiza ngenkampani lokho. Asinazi iy'mboni ngakithi, ziphi iy'mboni ngakithi? Iphutha likabani ukuthi azikho? Ubani lokumele ngabe uheha abantu bazotshala imali eSouth Coast ongakwenzi lokho? Mawuthi nje ngaphansi komdoni municipality usebenzaphi? Fanele uhambe uyobangisa abantu kaSaphi Cycle. Saphi Cycle ngaphansi kweTheku. Fanele ukuthi usuke uzompa iy'ntshala esezela emshinini kashukela. Yini enye ongayikhomba eyimboni eqasha bonke labantu esinabo eSouth Coast? Ngiyabuza. Uma ngingakhulumi mina ngiwi-social media, ubani ozokhuluma? Le ingane engake ezimanga ezitolo ezibhema incika, namantombazana aphila ngokudayisa ngomzimba ukuthi akwenza ngendlela ehlelekile, asejolela indlala kahle kahle. Uzobagxeka ukuthi abasebenze kuphi, ngoba phela nasemakhishini kugcwele manje, nasema-restaurant kugcwele manje, ema-B&B kugcwele manje. Uthi abasebenze kuphi? Bantu base-South Coast nizosizwa yini? Ngiyabuza, bantu basemzumbe nizosizwa yini njengoba indawo yenu nje yamafamu inqwaba yayo i-rural, akho development. Komzi wabantu kusetshenzwa kuphi? Uma ngingabuzi mina kwi-social media kuzobuza abantu, ngizondeni ningizondela iqiniso. Angikhulumi kambi indawo yangakithi, kodwa ngithi ubani le kumele ngabe uyasisiza. Inqwaba yabantu bakithi eSouth Coast bagcwele eMjondolo, emaThekwini, bayophanta imisebenzi. Le ngekho. Kuze kube ngazi ukuthi mhlambe asihlakaniphanga kahle or samavila or iqiniso lithi abanye bethu asihlupheki ngoba naku sithanda ukuhlupheka, sihlushekiswa indawo esikuyona. Silidwa abantu abagreedy, siney'nduna sinamakhosi. Enzani ngosizi lwethu singabantu bawo? Sinomeya benzani? Sinama-political leaders enzani nge-youth ekhulayo emphakathini yethu? Ngiyabuza.